bakhokheli nehamente yonke ingcwele egameni lonyasi. Angiqaleke ngokudlulisa ukuxolisa uJehova wethu unyazi lwezulu nakumakhosi esizwe nehamente yonke ukufika ngesikhathi engifika ukuthi ngizothola umfundisi walapha Emkhomazi okumfundisi Umqadi. Angazi-ke ngokweminyaka ukuthi ubani omdala mina naye, kodwa ngoba ngithunywe unyazi sengingaziphi ukuthi ngimdala. Bese ngimcela ukuthi akakasukume nje abona bathi abakubona. Abanye-ke sebeyambona mayesefika emathempelini. Ngenzela ukonga isikhathi, kodwa akusungahlala phansi noma ungenzanga nogodo engithe wena. Kufanele uphamise izandla njengebhano, uyabona uMfundisi. Ngokuswanje ekhaya uzofika eThekwini faka eportmenteni akubo Mfundisi. Amen. Futhi waloko Mfundisi chopha amakhosi ephelele. Waloko bonke lawo makuthanda. Ayona imali. Ngocobeke kahle uzomuntu bazokuthanda abanye abantu bakuthanda ukuqhubeka. Kodwa mabe bakuthanda bonke uzongisho kuphela. Ushusho unyawo bazalwane. Ngabe sekusuke ngapha. Amen.